Phansi kwegama uMaskandi Online Magazine futhi sicela indoda isithathe isibeke ukuthi basuka babheke bangobani kuMaskandi. Sibonile lenza into enhle kakhulu la nidlala kwajabula abantu. Okhulumayo la usipikile ngaphansi kweqembu lamaSinamumva amasha. Ngihamba naye ubafu uMalebula okuyena engilida naye bafowethu. Iqembu amaSinamumva amasha ngidabuka le Empangeni kodwa ngingapha eThekwini ngokusebenza lokho komculo. Yeah, and abantu abasiphethe bafowethu i-Universary sabafana abancane nje abasakhula endimeni abasafisa ukuthi beye phambili. Siyathemba nanokuthi abantu bawubona umsebenzi indlela ohamba ngakhona. Ukuthi kuyiqiniso lokho, asibonge phinde sinibonge bafowethu, sinitshela ukuthi nje ningadingibali nanoma ngabe yinini. UMaskandi inhle into eniyenzayo, niqhubeke njalo niyenze bafowethu, ningapheli amandla noma yinini. UMaskandi ikhona ingqinamba eningi, siyayibona nathi nje singaculi, kodwa siyacela ningadikibali, khoba ukuthi uMaskandi usenekusasa uma usenabantu abanjengani. Bafowethu, ukuvalelisa nje ebantwini bonke abasibukayo njengamanje, ungathini kwethu amazwi nje okuvalelisa? Bafo, engingakusho ukuthi-ke wonke umuntu akayimele into yakhe ngaso sonke isikhathi. Uma udinga ukwenza into kwethu, yenze futhi ungadikibaliswa abantu. And siyabonga kakhulu ithuba lelo siphe lona ukuthi umuntu akwazi ukuthi ayichaze. Ngiyabonga kakhulu mfowethu nabalaleli ukuthi-ke siyathembisa nanokuthi kune-albhamu ezayo esizoyidedela nje soon. Ngiyacabanga ukuthi izoyenza umehluko ebantwini ukuthi bebone ukuthi sikhule kanjani ezisaba abafana abancane abasanda kukhipha isingile besethi sengize ngamthola. Asibonge mfowethu. Ngaphambi kokuthi siqale, sicela nishaye nithi nje Maskandi Online Magazine phela, nisinxene abantu ukuthi beye lapha ku-Instagram befike besenze into e-right, bayazi bona. Oh hayi. Maskandi Online Magazine. Maskandi Online Magazine, siyacela ukuthi nilifollowe leli page lishone phambili bafowethu. Umfowethu lona owethu nani ungowenu, siyacela ukuthi ke niqhubeke njalo njalo bafowethu, ezenza umsebenzi omuhle kangaka ukwenzela ukuthi nathi sikwazi ukuthi siveze okungaphakathi kuthina ekumele ukuthi sikukhiphe ngaleso sikhathi ukuze nani nikwazi ukuthi nikwazi. Siyabonga kakhulu lapho. Asibonge insizwa kethu. Alihle.